Hayibo. Kwenzakalani la? Shh. Shut your mouth. Hayibo. Bafethu. Shh. Shut your mouth. Ibizwe mina la. One by one. Mantombazane ntikezi. Ngiyaya please, anginaso isikhathi. Nesikhathi sani? Nesikhathi samjani? Nale qome stibo. Yes. I am in charge. Phethe mina la. Mina bizele meeting. Nayingane malembe bo, I'm in charge. Webheki. Ngizongithulela wena picture akuyona wrestling le. Angikuza kahle sandele ukuze ngizokuza kahle. Hibo. Ufuna ngikomithetho wini? Angihlandi phela mina. Ngeke mncanyana sibezeleni la. Ufuna unitshela ukuthi niyabheda. Dinga usizo, ane direction. Lena ke i-therapization. Ntombazane, wasukhuluma ngaka manje. Mina ngikhulume makubheda. Angithula khathusa lida kahle. Qome standini. Cha bafethu ndrongi. Bukani niqomile. Hayi mina mncanyana ungangibala ngiqomile. Namncanyana ungangibala angiqomile. Hibo, kade nisana stroman. Ayike mncanyana ngambizisa kanjani mina ngizobhitshiza manje. Safe distance, ungenze lutho khohlwa. Mama comment yini nosizwe? Complicated. Bafethu mina nginalo usizo. Ngiyala umthandazo kuphela nje la. Yavuka Holy Spirit, Mary awukama nasicefe. Ngizothula ke emagomedi ngoba ngiyazi ukuthi nomoya omubi. Mary angizokhahlela manje ongibhitsheza thandikeke. Ncanyana awucacise sibizeleni la. Nginibizela ukuthi phumane bafanini, phumani. Phumane bafanini. Buka nje Fatima, uhethe unkalakatha. Unkalakatha pho? Into emahle ngathi wrong 10. Ncanyana akhuluma nje unkalakatha uzokhala. Hayibo, laqhasha. Wayibona safe distance. Fatima, lejwele qathelile.